UMengameli wezwe uCyril Ramaphosa uvakashele izindawo ezikhahlanyezwe izikhukhula KwaZulu Natal. Utheleke eClaremont ephelezelwa uNdunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala, imeya yase Thekwini uMxolisi Khaunda kanye noNgqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uDokotela Nkosazana Dlamini-Zuma kanye nabanye abaholi bezobhonga emswaneni emndenini okushone kuwo izingane ezine ngenxa yezikhukhula. Kubikwa ukuthi kubhidlike isonto lawela ngaphezulu komjondolo obuseduze kwalo kwashona izingane ezine. Uma emhlanganweni njengamanje nabo baye bangichazela isimo esikhona lapha KwaZulu Natal. Ngempela ngisibona sisibi kakhulu. Nehlelwe ingozi enkulu edlula nezinye ingozi esike sazibona. Isikhathi besicabanga nje ukuthi into enehlele la wonke lama district alapha eKwaZulu Natal into ezenzeka mhlambe kwamanye amazwe oMozambique oZimbabwe kodwa nathi sehlele. So baye bangichazela ke ngobubanzi bangitshela ukuthi endaweni eziningi kumosheke kangakanani nako. Eyona into ebuhlungu kakhulu ukuthi kushone abantu abaningana. Izindlu zabo zibhidlekile, itrada, amabroho manje naleli sonto lelabhidlika la mosha nendlu kwaba nengozi. So sitheke masize nalapha sizozibonela ngokwethu ukuwenzela ukuthi sibone ukuthi uhulumeni uzokwazi ukuthi ancede kanjani, ancede kuphi na. Eyona into ekhona ukuthi ngiyajabula ukuthi uPremier nalabo asebenza nabo nomeya wethu nalabo asebenza nabo sebahlela izinto eziningi and futhi lengozi iwela ngaphansi kaKhaunda ngaphansi kwamama uDlamini-Zuma. Nabo ke sizosebenza nabo bonke, uhulumeni wonke uzobambisana izandla ukuthi sibone ukuthi lengozi enehlele ukuthi senzani, sisebenza kanjani ukuncedisa abantu kakhulu labo abalahlekelwe izindlu, abantu abanayo nendawo yokuhlala. Sizoya kwenye indawo lapho siyobona abantu laba kufakwe khona eholweni. So yonke leyo misebenzi isayenza uhulumeni sizayenza yonke indlela ukuthi sibone ukuthi sinceda kanjani. So sithi njengoba uPremier esho anihambi nodwa kule ndlela, sizawuhamba nani kule ndlela kule ngozi enivelele, sizawunceda ngazo zonke indlela esingakwazi ukuthi sincede ngazo. Sithi inhliziyo zenu siyazi ukuthi impela zibuhlungu ngale ngozi enehlele la. Nani inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. That's why ngiye ngathi noma ngize ngizozibonela ngokwami ukwenzela ukuthi sibone ku-national government ukuthi singanceda kanjani na. Uncedo lona luzoba khona. Sithi ke inhliziyo zenu noma zibuhlungu, sithi ke sinani ngaso sonke isikhathi sizohamba le ndlela nani.